Alright. Cela nambe naye la ekhaya. Alright mama. Siyahamba. But ke sondela ntombazane ngithi mina. Uthi yaqala kanjani? Yaqala uyena. Uthi wayiqala kanjani yena? Uyena lo wangimithisa lo. Wangimithisa wathi uzobona ngengane. Wathi uzobona. Ingane iphuma ifana naye. Useyazi manje ukuthi unengane yena. Usoloko efaka lo 1.5 labo 1.5 wesengilethela nina nje. Okay, Phumlane ngabe iqiniso lento ayishoyo ukuthi waqala wathi wena no ufuna ukuzobona ngusubona ngomntwana. Cha bafo ukuthi Angithi ngiyezwa akantshela ukuthi indaba yaqala. Benendlela eningi ayihambayo le ebhedayo. Ingakho nami ngaze ngaba nama doubts nengane. Uyahlanya wena, uyahlanya. Bengihlala naye for years lo. Ngihlala naye for years engiqambela mangabe ngemsebenzini ngene ebusuku ethi ngemadodeni. Uyahlanya lo. Vele kufebe. Okay, so masubone ngengane ke what was your next move? Wenzani? From lapho bafo ingane bengisupport ngoba ngifaka 1.5 bengiphusha nje from lapho sengibona ingane vele. Okay, shuthi from lapho wayifaka imali emva kokuthi abone ukuthi umntwana wakhe ngisho. Phela sesebenza nje waqala wayifaka. Okay, shuthi okwamanje mina kodwa kwalo 1.5 unyuke manje. Okay. Kade ku 600 ola lonke. Mina into ebalekile ngiyibonayo la. Into ebalekile la. Yini wena ongayithenga wena yini ongayithenga u600? Okay, into engiyibona idla yodwa ingane yami lapho noma nidla nonke. Labo abanye obaba ngababali. Yabona ke wena uyahlanya ngempela ke wena. Uyahlanya ngempela ke wena ngikutshela. Yabo wena le yabalo umbuzo ongibuza wona. Ugula njengawo lo mbuzo ongibuza wona. But ke mina my sister ke ngisengibuyele ekuthenini manje. Ngoba usuchaze na ukuthi uyasixosha. Sengifuna ukuthi ngiyangixosha nawe ungibuza kakhulu kanti isikhathi siyangishaya. Okay right ke ma. Into efanele kuyenzeke ke la siyacela. Ayikabi siyacela. Siyacela ukuthi kuzo depend ukuthi lo ngicela yona. Okay. One into engicelayo mina sisi wami. Ngicela ukuthi ubafu masezenzile imfanelo zakhe. Sashana sana Phumlane lo. Hayi vele kusho yena. Phumlane lo yabo mangabe sebona lezi ikebereshe zakhe lezi ezifaka izinto ezincane ezifaka ama makeup. Hey ma. Mhlawumbe zona phela singiphatha kahle kunawo. Inyona wena ngake kuwashela wena. Wena ngake kuwashela wena ngikuphekela ngiklilela ngihlala nawe la. Ngihlala nawe. Ngazongitshela leyo nto. Bathi my sister into akwazi wangikhipha nangelodwa la. Okay into engikhala ngayo na my sister angizili ukuzolwa izimpu zenu mina. Mina into engizele la kufike kwakhulunywa ngomntwana onenkingi ngesimo sesondlo sakhe nangendlela ahleli ngayo mayesha ubafu and nawe kusho ngokukhulu kulagcwala umlomo ukuthi wena vele umntwana ukhumbuza ubafu vele uma umbuku nakho kumnyanya ingoba bamphiko nje okay it's fine okay it's fine angimhlukumeza so ingane la ubakade shintshina namkele ngani zalo ubakade shintshina namkele ubakade qiqa ama clinic. But sengijela ukuthi yabo ngoba inesifuba nje ihamba nobaba ngabe sivuke isifuba. Okay kulungile mama. Iya noba iclinic usuku kephi wena ngithi usuku ubeke izintombi zakho la esifubeni. Olungenaphi lapho usuku uyibrush ekhaya. Ngazongibhedela la. Because mina mawakhe nangu lo. Hayibo nanti ibhadi lami nawe bo. Wena ungitshela ama what you call wena. Okay.